Usile imishanguzo mayakusile. Ake kuvuleke manje, ake sisebenze madoda. Akube kuhle, akube mhlophe. Akube kuhle Nkosi yami, akube mhlophe. Siyakhuleka-ke eThongweni elikhulu. Siyakhuleka komkhulu, siyakhuleka kokhokho. Siyakhuleka kokhulukhulwane. Sekusile-ke manje madoda, phakamani-ke madoda, ake sidonse inhlanhla. Silanda abantu, silanda inhlanhla, silanda imali. Vulani kube kuhle kube mhlophe. Siyakhuleka ethongweni elikhulu, siyakhuleka kokhulu, siyakhuleka kokhokho. Sebenzani kunye nathi-ke manje. Silekeleleni, vulani ngenhlanhla. Kube kuhle, kube mhlophe. Siyanxusa, siyanicela-ke nina maphehla amahle. Siyanicela bokhulukhulwane, siyanicela bokhokho. Zibonakaliseni-ke nani bese niyasebenza. Bese kulanda umsebenzi, magumbi amane omhlaba nkalo zonke. Sebenzani-ke madoda. Akukhanya kube kuhle, kube mhlophe edlozini. Ha, siyakhuleka. Siyakhuleka thina sibancinyane, nibakhulu nina. Sibancane thina, siyakhuleka-ke makhehla amahle. Siyakhuleka makhehla amakhulu. Phakathi kwaseNingizimu Afrika khona wonke umuntu ofisa ukuthi asizakale. Ngikhona ngendaweni yaseKhonobia emaflethini. Suka la ukhona nenkinga yakho ufike nayo kithi esigodlweni sikusize sonke. Mengabe usondelana nathi ziningi izinto empilweni yakho ozobona ziqaqeka. Enza sure ukuthi-ke uyalandela sonke isikhathi, ulandele uzwe kunabantu abafisa ukuba nemibuzo ngokuningi. Kahle kahle mina la ngisiza kakhulu kubantu bamabhizinisi. Uma ngabe uthi unebhizinisi ufuna ukuthi silikhulise, uyasondela nje sikusize likhule ibhizinisi lakho laziwe umhlaba wonke. La ikwaGumede esigodlweni esikhulu. Okwami ukuthi ngane zakwethu nginilekelele lapho nalapho engifisa ukuthi kucace khona. Noma ngabe unesigodlo noma ngabe unendawo nje engathi ibhizinisi osebenza kuyo ofisa ukuyibona iya phambili, sondela kithi bese siyakusiza. UNkulunkulu anibusise nonke emakhaya. UDr Mkhonto weZulu lo okhuluma nani. Ngiyanithanda ngane zakwethu. Sondelani nithole usizo, amabhizinisi enu akhule. Abafisa ukuthi bakhe imizi yabo nabafisa ukubethela bengithinte kule namba le ela ngezansi. UNkulunkulu anibusise emakhaya. Inkosi ibe nani. Amen.